Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Ama-Hawks asebophe abasolwa abangu-29 abasolwa ngokwakha ama-passports angumgunyathi. Kusolwa ukuthi ungqondongqondo walezi gilamkhuba ubesebenzisa amapasi abahlali baseNingizimu Afrika, ubesebenzisa ama-ID number abo kanjalo nama-fingerprints abo, bese efaka izithombe zabo kufika kuleli abakuleli ngokungemthetho. Lo ngqondongqondo waleli qembu lezigilamkhuba igama lakhe uFaisal Chalus, oneminyaka ewu-44, odabuka ePakistan kodwa ohlala eLanesia kuleli. Uboshwe kanye nenkosikazi wakhe kanye nabanye abasolwa. Ama-Hawks kanjalo no-Home Affairs badalule ukuthi kuboshwe abasolwa abangu-29 ngoLwesihlanu ekuseni. Okhulumela ama-Hawks uCaptain Ndivuo Mulamo uthe abasolwa ababalelwa ku-19 kuya ku-42 kulindeleke ukuba bavele enkantolo yase-Krugersdorp nase-Randburg Magistrates Court. Labasolwa bazobhekana namacala e-fraud, inkohlakalo kanjalo nokutholakala namaphepha angekho emthethweni. uMulamo uthe ithimba lakhe lithole ulwazi ngamaphepha angekho emthethweni agcwele iSouth Africa yonke. Uthe babese belandela umkhondo wabasolwa obaholele eHome Affairs yase-Krugersdorp. Uthi bafice labasolwa bebhizi befaka i-information kwisystem ka-government kanjalo nezithombe ukuze bakhe ama-passports angekho emthethweni. Uthi bafice nemali engu-45,000 kulona leli ofisi igoqwe ngoplastiki omnyama. Uthi babese bethatha nezimoto zohlobo lwe-Toyota Fortuner ezintathu okusolakala ukuthi bezihambisa labasolwa ukusuka e-Eldorado Park beya eCosmo City. Ama-Hawks abe eseya emzini walongqondongqondo ose-Northcliffe eRandburg lapho bafike bafica khona amanye ama-passports angekho emthethweni. Base bebopha unkosikazi wakhe kanjalo nabanye abasolwa. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.